Wena okwakho ukuthi uhlanze, geza izitsha zakho. Ngoba ngeke akwazi ukuthi aphakele izitsheni ey'ngcolile. Geza izitsha zakho. Hlanzeka phambi kwakhe. Ufane naleyo ngubo leyo othi ufuna ukuyigqoka eqolekile. Fana nayo. Uthi uma ufika akubheke uNkulunkulu. Athi you faithful servant. Akubuze. Athi Joshua, wawutheni? Wathi as for me and my family, we will worship the Lord. Akakubusisi wena wedwa. Ubusisa wena iy'ngane zakho, iy'ngane zey'ngane zakho ngesilinganiso esihle. Angeke azakurobhe, angeke azakukathi cabangela abanye abantu, uyokunikeza lokho okukufanele.